Okay mami, sizokhuluma ke. So you came? Yebo. Bekufanele. Sidinga ukukhuluma mina nawe. I know, but bengacabanga ukuthi ngase kube nzima ngale ndlela. Nakimi bengekho lula. Let's not just pretend as if nothing happened. Ufuna ngithini? Ngiqamba manga. Ngoba kwenze njani? Ukuxolisa akwanele. Ungithembise ukuthi mina ngikuthembe. Bengikuvikela nje. Bengacabanga ukuthi kungase kuphule inhliziyo lokho. Qamba amanga. Kungilimaze kakhulu enhliziyweni. Kumele ungithembe ngokweqiniso. Akulula ukukuthemba futhi uma wazi ukuthi ungase ulahlekelwe umuntu omthandayo. So what now? Sihlukane. Angifuni ukulahlekelwa uwe nje. Kusho okukhulu kumina wena. Ingabe ngiqinisekile like ngalokho? Mina nawe sidinga isikhathi sokuthi silungise izinto, sibone ukuthi siphuma kanjani. Kulungile. Mangabe yiloko wena ucabanga ukuthi ku right for wena. Let me know like mawufuna ukukhuluma nami futhi. Okay, it's fine. Okay.